ke ngizocacisa kabanzi ngokubaluleka kwalembizo engibizile njengamanje. Nganza kwethu ke njengopresident waMabhinqa ungizwe umlando kaMchunu ngifuna ukusho ngokungahlonisi ukuthi abantu sebekhulume kakhulu bekhuluma izinto abayithandayo ngendlela futhi abayithandayo. Kodwa mina ngithule namanje ngisathule. Ngibiza imbizo yaMabhinqa nje sasivumelene kusukela eqaleni ukuthi uma ngabe kufika isikhathi sokhetho siyovumelana siphinde sikhulumisane ukuthi ikuphi la kufanele siboleke khona amavoti sibaboleke hayi sibaphe noma sibe ingxenye inhlangano yabo sibaboleke amavoti. Sakuvumelana konke lokho ukuthi kuyokwenzeka kanjani futhi ngasiphi isikhathi futhi ngaphezulu kwamapha ama demand. Akekho ngazi ukuthi selokhu kwathi qebu